Sanibonani, gama lami uZimiphi wakabiyela owaziwa ngoZimdola, ngivela kwa Mother of All Maskandi Festival. Sanibona, gama lami uGatsheni omculi waMaskandi lo owine iQuantum kwi-Mother of All Maskandi competition. Sanibonani, ngusibonga amaphumulo lo kwi-Mother of All oqondene nokuthatha amaqembu awadlulisele phesheya kwezilwandle ukuze umhlaba wonke wazi ngomculo wethu. Ngitholakala ke futhi nakwibhodloza Joint Vision Group. Siyabonga, sixolisele kakhulu ubaba uEric Ngobe ungabikho namhlanje ngenxa yokuthi ke ubuya bematasa ngomsebenzi awenza emakhaya. Asikwazanga ukuthi ke sibe naye namhlanje, kanti ke lolu bekusuku olubaluleke kakhulu njengoba umhlaba wonke wazi ukuthi ngomhla ka6 kuApril sasinomcimbi omkhulu lapha eMoses Mabhida ePeople's Park iMother of All Maskandi Festival. Lapha ke uGatsheni umfokandlovu owahlabana khona ngeQuantum. Ababe khona ke nababebona einkundleni zokuxhumana nawo yonke indawo babona ukuthi uGatsheni ngalela langa wahamba nalo iQuantum. iQuantum ke lisuke lingaphelele uma engekho amaphepha alo. Namhlanje ke sizokwenza iofficial handover yamaphepha eQuantum, ilogbook nedisk ukuze ke insizwa kulokhu ke efisayo ukuthi iqhube umsebenzi ngalo kube ukuthi yonke into uyenza iQuantum liphansi kwegama lakhe, alisahambi ngepermit, lizohamba ngenumber plate afisa ngayo yena ukuthi ke lihambe ngayo. Mhlawumbe ke singaqala ke ngokuthatha leli thuba sikubongele ngokusemthethweni mfoka Gatsheni. Amagalelo akho makhulu ngaphandle kokuthi abantu nabathandi bomculo wamaskandi bakuvotela, kodwa umsebenzi wakho nawo uyayikhulumela kubantu, bayabonakala yonke indawo konke la uhamba khona ukuthi bayawuthanda umsebenzi wakho, nawe futhi uyayimisela ekwenzeni. Siyethemba ke futhi ukuthi hayi ama hit into ke esengayilindela futhi uzothi uphela nje lonyaka lizobele likhona ke elinye hit, kodwa ke sesidlulile ebhodleleni. Angazi ke kulokhu impela ukuthi sobe sibheke kuphi. Yebo, hayi ngiyabonga kakhulu kinina abahleli kanye nokuvotelwa ongelethu ngivotelwa ngabantu bengaseka. Ngicabanga ukuthi kusho ukukhulu lokhu isupport abanginikeza yona mangaphandle ibonakele. So nje ngiyabonga kakhulu okwamahit hayi sengaqhubeka nalo ithemba. Yeah. Siyabonga kakhulu nathi. Ngaphambi kokuthi si hand over bengizocela ukudedela ubaba uMashimane bazokhumbula abantu ukuthi sasikade sikhulumile ukuthi bakhona ubaba uMashimane bebambisene ke neBhodloza Nzimande Foundation ngendaba ke ethinta ukuweliswa kwamaciko ayekhona kwiMother of All, ayekhethwa lapha ababe baperforme kahle nokufanele nokwabonakala kubafanele ukuthi bahambe baye phesheya. Labo ke babengakhethwa ngamavoti, kwakuba ukuthi obaba Mashimane nethimba lakhe babone ukuthi obani mhlambe abakufanele ukuthi ngokwezinga labo nangokweperformance yabo bakufanele ukuthi ke bawele baye phesheya kwelwandle. Okwamanje socela ubaba Mashimane ukuthi asibeke sithombeni nje ukuthi emalungiselelweni naseyingxoxweni abanazo nabe Africa Taghe Music Festival sebekuphi nendawo. Ngiyabonga Menziwa. Ngizothi nje kafishane on that note, ngosuku soyiqala la kwi-festival ukuthi le festival beyiphethe okwamaqembu azohamba this year namaqembu okufanele ahambe next year. Acoshwa wonke amaqembu ayeperforma on stage ngomhla ka6. Ama-videos sawa assessa wonke ukubheka ukuthi aperforme kanjani, alungele yini ukuthi awelele phesheya. Abeke esethunyelwa phesheya, amanye awo azoperforma this year phesheya ngo-August. Ngokwenhlelo ke abantu bazokwaziswa ukuthi kuzohleleka kanjani, ikuphi okufanele kwenzeke kugcwaliswe ngendlela efanele, kodwa kuzothulwa lokho officially. La sikhona ke manje silindele i-invitation letter eqhamuka phesheya mase siyitholile so bese sithula ke ukuthi ke nanka kamaqembu abawakhethile khona phesheya ukuthi azoperforma this year. Bese kuthi ke amanye ke futhi amaqembu
bese siyamemezela ke emva kwalokho ukuthi ke nanka ke wona ke alungiselela ukuthi ke ayoyaphesheya next year. Kushuthi nje siyokuthula nje lokho officially ngokuthola nje invitation letter. Siyabonga kakhulu, sicabanga ukuthi ke lokho ke kucaciselekile kahle ukuthi azomenyezelwa amaqembu misitholakele i-invitation letter, sesazi nathi ukuthi imaphi lawo maqembu amathathu ahambayo. Okay. Sesizo hand over ke bazokhumbula ke abantu ukuthi kwakushiwo ukuthi umuntu owinile kulonyaka lona akeze ukungena ngonyaka ozayo, uyobeke eseyiguest yethu esezodlulisela okhiye, esedlulisela kulo ozobeke esewinile ngonyaka ozayo. Ngakho ke Gatsheni nakho kubalekile iziteka lezi ezishoyo ukuthi udriver i-mother of all kufanele uyigcine ekhwantamini unyaka wonke uzusibuyise usudlulisela kumuntu olandelayo. Shothi uzobe nawe usuhand over ngoba ngisho usuhand over kumuntu osewinile ngonyaka ozayo. So iziteka awukwazi ukuthi uyikhiphe ungakadluliseli komunye olandelayo. So kusho unyaka wonke nje lesi sticker se-mother of all uzobe uhamba naso noma uthi ikhataba liqashwe egoli noma likuphi la lihamba khona, fanele libonakala ukuthi yileli khwantama leli owalihlomula. Phethe ke la cabanga ukuthi singasukuma ke ngoba siphethe naka ke amaphepha abhaliwe busiyami embindlovu. Then ke eyasophongolo uzoyidonsa wena idisk kodwa wona naka amaphepha bamba mashimanga. Singamnika ke ethuba lokuthi ayibongele. Ngiyabonga kakhulu kwesekwa ngalendlela engisebenza khona nokwenzelwa nje into eyiqiniso. Ngiyaqinisekisa ukuthi ngaphandle kokusatshiswa emakhoneni kuthiwe ukuthi ikhwantaminje. Ikhwantaminje ikhona. Ayikaze yakhona idisk ezongena ngaphandle kwale. So nje ngiyabonga kakhulu ukungesekwa ngalendlela. Ngicabanga ukuthi ngonyaka olandelayo njengoba sekubalulekile ukuthi ngibe ngikhona njengomunye wabantu abayingxenye yomcimbi kodwa ongekwazi ukucompete. Ngifisela inhlanhla elandelayo, ngiyafisa ngazi ukuthi kungawina unoma ngawubani ongayimisela ngakhathi. Ngiyabonga nje kakhulu, ngiyabonga. Okay, siyabonga ke nathi. Siyazi ukuthi ke abaculi kusene babethola ama deposit sekumele ukuthi ke bathole ke imali yabo maduze nje ngokwesifiso sethu bekuwukuthi ingapheli lenyanga ngoba nathi khona amasentshana esiwalindile, kodwa nje maduze nje bazozwa nje sekukhala qinqi ngoba kusele bona bodwa bonke abanye abantu bakhokhela kusele nje ama-balance azongena nekaGatsheni nayo shona phela Gatsheni nawo ukuthi uwina ikhwantama kusho ukuthi awuholanga. Bese khoshwe ukuthi mina ngoba umholo wami ukhona le ophongole ekhaya. So nje yonke into izohamba njengoba sasithembisile. Sibonge kakhulu abathandi bomculo kaMaskandi ngokuseseka nanokusixhasa nangonyaka ozayo. Siyabuya ngelikhulu idumela futhi ke siyathembisa ukuthi iclass into ye-mother of all. So izinga ngonyaka ozayo lizobe liphezulu kakhulu ngendlela eyisimanga. Esicelayo nje ukuthi niseseke nisupporte nibe khona kanye nathi all the way ngoba isifiso sethu ukuthi kuphela iminyaka eli10 kube nabaculi abali10 abakhomba amakhwantama emagcekeni kubo njengoba uGatsheni seqalile likhombe egcekeni kwaNdlovu. Ngokulandelayo kuzoba womunye nangomunye unyaka kuzoba womunye. Sicelayo nje ukuthi ke ngiseseke. Siyabonga. Yes, siyabonga.